Umomthebe Wezintombi Ngipheni Ngcobo ungomunye wabazobe behola izintombi emhlangeni kusasa usanda kuhlanganisa iminyaka engama-72 eyintombi nto uthi ke uyazigqaja ngesinqumo sithatha emva kokuqoma enye insizwa abehlukana nayo wasefuna ukuthi angeke aphinda aqome kuze kube namhlanje usanda kuhlonishwa kule minyaka engama-72 usebambe iqhaza ekukhuliseni intombi iminyaka engama-50 manje kanti useganise intombi eyidlule inkulungwaneni ezine usanda kuhlonishwa ngezipho ezehlukene lo mfanekiso wevideo yakhe siwuthunyelwe lo ntokozo benobhejane Ndlovu. Ngiyambonga uNkulunkulu akubanga ukwenza kwami ukuthi ngazenzela mina ukuthi ngiqhubeke ukuthanda kwayifanele noma umuntu ngishakashela afike uyadlalela nje anoma ngathi unamandla angakanani waphela lokufika abantu okuthiwa hayi uyashola uye umthande lona akadlulwa intombi nawo sobona phela ke phela kufika osozimali abanamaplus ngithi sobona phela ngoba nganquma mina ukuthi ke ngisaphinde ngithanda angizange ngiphinde ngidlalele lapho futhi sengose ngingene emgodini.